Umalaki wesibili. Manje lo myalo ungowenu bapristi. Uma ningezwa, uma ningakubeki enhliziyweni ukunika igama lami udumo, usho uJehova Sebawothi, ngiyakuthuma kini isiqalekiso, ngiqalekise izibusiso zenu. Yebo, sengiziqalekisile, ngokuba anikubeki enhliziyweni. Bekani, ngiyakusongela inzalo yenu ngenxa yenu, ngithele umquba ebusweni benu, umquba wemikhosi yenu, nisuselwe kuwo. Niyakwazi ukuthi ngithumile kini lo myalo ukuba isivumelwano sami noLevi sime, usho uJehova Sebawothi. Isivumelwano sami naye sasingukuphila nokuthula, ngamnika khona ukuba esabe, wangesaba, waphela amandla phambi kwegama lami. Umthetho weqiniso wawusemlonyeni wakhe, nobubi babungatholwa ezindebeni zakhe. Wahamba nami ngokuthula nangobuqotho, wabuyisa abaningi ebubini. Ngokuba izindebe zompristi ziyakugcina ukwazi, kufunwe umthetho emlonyeni wakhe, ngokuba uyisithunywa sikaJehova Sebawothi. Kepha nichezukile endleleni, nikhubekisile abaningi emthethweni, nisonakalisile isivumelwano sikaLevi, usho uJehova Sebawothi. Ngalokho mina nginenzile naba ngabadelelekileyo nabathotshisiweyo phambi kwabantu bonke njengokuba ningazigcinanga izindlela zami, kepha nikhethe ubuso emthethweni. Asinaye ubaba munye thina sonke? Asidalwanga nguNkulunkulu munye na? Sikhohlisanelani kube yilowo nomfowabo, sisingcolisa isivumelwano sawo baba na? UJuda ukhohlisile, isinengiso senziwe kwa-Israyeli naseJerusalema, ngokuba uJuda uyingcolisile indlu engcwele kaJehova ayithandayo, waganwa yindodakazi kaNkulunkulu wabezizwe. UJehova makanqume kumuntu owenza lokhu ufakazi nophendulayo ematendeni akwaJakobe kanye noletha umnikelo kuJehova Sebawothi. Ngokwesibili niyakwenza nalokhu, nisibekela i-althare likaJehova ngezinyembezi, nangokukhala, nangokububula, angabe esayinakekela iminikelo, ingabe isamukeleka esandleni senu. Bese nithi-ke, ngani na? Ngokuba uJehova wayengufakazi phakathi kwakho nomfazi wobusha bakho omkhohlisile wena, noma engumngane wakho nomfazi wesivumelwano sakho. Akusimunye osenzileyo, okusele kuye umoya wethu na? Ufunani lo munye? Inzalo kaNkulunkulu. Ngalokho qaphelani umoya wenu ukuba ningamkhohlisi umfazi wobusha benu. Ngokuba ngiyazonda ukwahlukana, usho uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli, nozisibekelayo ngobudlova njengesambatho, usho uJehova Sebawothi. Ngalokho qaphelani umoya wenu ukuba ningakhohlisi. Nimkhathazile uJehova ngamazwi enu? Nokho nithi, simkhathaze kanjani? Ngokusho ukuthi, bonke abenza okubi bahle emehlweni kaJehova, yena uthokoza ngabo, noma, uphi uNkulunkulu wokwahlulelana?